Asinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka izaga nezincazelo. Isaga sokuqala-ke sizosibheka isaga esithi umlungisi uzithela isisila. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukuthi umuntu okunguyena omsizile uma exakekile uyajika ekukhohlwe ugcina uphenduka umuntu omubi kuye. Uthi usiza umuntu kanti uzifaka enkingeni. Isaga sesibili sizosibheka isaga esithi umthende uhlaba usamile. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukuthi ikhono noma lokho umuntu azoba yikho kuvele esemncane. Uma umuntu engalunganga ubonakala esemncane ukuthi lo akalungile. Kanti lesi simo-ke sokukhuluma sigqugquzela ukuthi izinto bozenza usemncane usenamandla. Isaga sesithathu sizosibheka isaga esithi ukuphuma inqina kamabuyazi. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukubuya ungaphethe lutho ulambatha. Isaga sesine sizosibheka isaga esithi unyawo alunampumulo. Lesi simo-ke sokukhuluma sona sichaza ukuthi ungabophatha kabi umuntu oyisihambi ngoba nawe wazi ukuthi uyohamba ufikile. Mhlambe uyohwalalelwa ngakubo udinga usizo lwakhe. Isaga sokugcina-ke sizosibheka isaga esithi umlungu angathunga isicoco. Lesi simo-ke sokukhuluma sona sisho ukuthi angeke yenzeke leyo nto. Umbukiso wethu namhlanje sizowushiya khona lapha. Asibonge ukuthi ubingxenye yawo. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel. Ishiye ukuphawula kwakho kuma-comment. Uphinde ulike le video namhlanje. Uze ube ngokuzayo siyavalelisa.